hayi ba so so uyabona lapho bethu uyabona Sotobe uNkulunkulu lento yokuzehlisa ngicabanga ukuthi iyona ayithanda kakhulu ngoba mawubheka iconcept kaJesu kufika kwakhe emhlabeni azofikele emndenini ongelutho sure ikhona umndeni engafikela kuyona kodwa wafikela emndenini ongelutho lento ifuna ukusitshela ukuthi lento yokuzehlisa lento yokuhamba phansi ngesisu uNkulunkulu la ahlala khona wakwathi uNJ Sithole sikwelinye lamatende ningazi ngelilanga ngiyokhathi itende Sotobe manda rabo Karashia Jesu khuluma Nkosi can big gosh that's now lapho eKalifontein yakubona yeah wakhuluma ngebhodo limnyama lezulu wathi lifike lipheka utshwala lipheka imbuzi lokubika umsebenzi niyazi lento njengamakhono lipheka my God are you there really lipheka imbuzi lokubika umsebenzi bese lizopheka inyama yenkomo lipheka irice lipheka isithulu badla abantu bejabule futhi ntambama ngesonto abantu abanye abafuna ukuhamba abanye basaphuza abanye sebahamba ubone selibekwe lapho kwesibaya kodwa selibekwe ngayo lisuke libhekise phansi inyawo zale eziwu-3 zibheke phezulu so uthi umese-interpreter spiritually uthi lisuke lithi Nkosi kuningi engikwenzile bangibalela ngipheka utshwala ngapheka imbuzi ngapheka inyama yomsebenzi ngapheka ama-rice kodwa mina udumo ngikuthatha ngikuphisa kuwe njengoba thathe lezi nyawo nje zabheka phezulu lithi abantu ngiyezwa bengincoma mina ngithi Nkosi sibonga wena which is one of the things that ayifunda kuwena every time ngikhuluma nawe ukuthi no sibonga uNkulunkulu no job yaphila uthi njengoba ngithatha uphakathi nanokuthi okay abantu abasibukelayo ku Instagram njengabantu ophela omunye njalo idatha yami idatha yakho yes idatha yakho but ukuzithoba kwakho nokuthi ungijwayele ngene and ukukhuluma nabalali bakho but ungeke redweni yes ukwehla lokho fana I remember kushone ubhuti wami omdala it was 2000 something senza ku-326 course and ngifike garage ayilubhuti ambone ngithula sitawubuye kunjani ntangaphila ayibajabule garage bese ngitshelo yedwa ngithi hayi ngizange sekade umkhaya ngithi ne ngikushoniwe ekhaya ubhuti omdala athi awusho yini ukuthi usona phela kodwa uze ngapha ithombe phela uyizakala hayi elithole right but akusho lokho ukuthi mina fanele ngithi kuseke or ngithi hayi ngithola kabi ngale ngitshela ekhaya wena ngidrive from Joburg ngiyeThekwini mase ngidlula nje escort ngiyonza isisu sengiphatha kabi Isingibambe isisu but isingibambe isisu bese ngiyangena ngiqhaye egarage ngipha petrol mase ngipaka imoto bese ngiyangena bayithi ngiyangehla nje emotweni night bus enenganze isikole yabo namu Mr. Magic ngithi ngivamile isandla ngithi ngemuva ngithi sibona engingele phana phela ngishaya ngihlala so mangihlala to the head sibathi ngahlala ngivele bangena abafundi la egarage bathi awusebenzi ibethu ulana bethu angisazi noma ngithi yabo bafo sengicela look sokona bazokunabalali manje yabo angisakwazi ukuthi ngithi ngidelele ngicela ngithi bese ngithi bethulana bethu athi kunye uyakhumbula futhi ungazophethwe yini ulele esibhedlela omunye ubaba laphana osebenza awuthi usabe kuncane ukhuluma kangaka cabanga umzwela kude bangilele esibhedlela angimnena bona 2004 so ingqondo zami ngoba nginene ngokujula inhlabathi yabo so mangiphaphama ekujula umama la esibhedlela manje mama babukela kude ngithi athi uyawu yena hawu kodwa kusemsakazaka ngithi kasaka ngiphamsisana ngithi
sanibona ma. Hayi bese wena manje nesa athi kwa emanzi nje athi othi ngisuka ngibona izinga zalokho. Hayi mama. Athi hayibo. Uzomsuka izinqumo. Hayi baba. Bathi angikwazi ukuthi hayi kuyimama alifake ithawulingi nje. Esicabanga ukuthi ngelanga siyafisa ukwezwa ngoMr Magic owayedume ngalendlela namanje usadumile and esam stage wabala nabantu abawu20 eNingizimu Afrika abadumile la kulo list yethu ngabo Sunday Times Makino lapho khona uMandela Oprah Winfrey nawe wababa lapho kunendaba esingazazi ngawe mfethu and ngoba lezi zinto lezi sifuna ukutshela umuntu kabanzi kakhulukazi usathi ufuna endabeni yokuduma endabeni yokuphila impilo osaziwayo ukuthi kunzima ngoba kumele ugqoke ama-caps awu-2 umuntu wakasipiya uphinde umuntu wabantu ubhalansisa kanjani abantu abakwazi ukubona usombhedeni ohlabeni lokufa ukuthi lo muntu lo udulela ukufa bathi bona ufuna uzakazaka omunye nesi ngathi ngithiwa mina ama-goldstone yabo so umukhisha ama-goldstone ngolimi manje abasakusiki so kwinqantiza yakho bafaka ipayipi yabo hayi karakashata so mandarebosh so lo nesa ngithe ukuthi anozolanza phutinde khuleke nje uzoba right ona ngilala ngisayi sinjani nami ngena kwa ngebest ngaba ngena ku njani ani right ana sho right yabo kanti bangijova yabo so uright wakhe ukuthi mangiphaphama inqantiza yami mangithi ngiyibukha yebo inepayipi labo bese feel sisathi afeel sisathi hayi kunjani ngithi ngaphela athi Magic hayi so right manje yabona nje thema siswami leli pipe ifaka oba athi ubothe ngikho bese ngiya bese ngaphakathi ngithi Jesu kodwa inqantiza yami bayibonile Nkosi athi nesi yabona ke manje fanele ngikhiphe le pipe wonke fanele ipipe lakho ngikhiphe manje nje ngibone ikhiphe lo sisangizazi uma ngithi sisi awuyeke ngikhiphe so kwesinye isikhathi BK akudingi ukuthi umphakathi ukubone uMr Magic ukubone uBK ratatata mabe kuwa bakuthatha njengengane yakhe so kuhlungu ingane yabo masibaphoxa mabeyijabulela ngaphandle noma ngijahile esitolo kanganani ngibona usisito noma lo baba lo ingiyabona kodwa khona bakungibize le goya wezinto esekusaya ukuthini uma bangibize meeting la nami ngibongela bongiphotha ile meeting le namali nemali bayipheli masipheli meeting ngibotha le meeting lo baba uyijadela mina nje masipheli meeting athi ongibala ukugibela ku-200 noma ngibe right ngithele ngenza umuthi ngithi akuhlala nami bethi kuba mnandi bathele kangathi uzona meeting nawe nje bethu awubethi kulo 200 kuna nje kuba right beka right nethi sengiyibuza ukuthi Nkosi yami 100 mangenawo lo baba ithemba lakhe mayivule umsakazo ezoBK ratata akaba ndaba ukuthi nonani wena uwazi ukuthi the power yokuzehlisa wehle uthobela abantu Kansas City wangifundisa uSjula wangifundisa uBholoza wangifundisa ingakho mangenza uhlelo lomnakwethu bengibezile bengishayeka ngoba ngibe ngifaka ukuhleka phakathi because angithandi into ephoxa abantu or into ukuthi uzenze ube ngcono nazi khona abantu esingabazi banama degrees ola bayidlulayo abona kubethu lezi no mfethu uqinisile ngoba angifuni iphele le lokhuzane le angaze ibiza nge-broadcast noma ngizoyibiza ngani le esiyenzayo sabile nabonke abantu abasanda kusijoyina nje manje ku-Instagram mfethu siyabonga ukuthi ngizoba nathi mhlezi noMr Magic la the radio legend not only radio legend radio TV mhlawumbe sikhuluma nge-TV mfethu le show le ubukade yenza
ibetri yami ithini manje 10% yeah ibetha la uzomnika abashamba ukahle kuzomnikeza bazomboleka yabethu out continue na out okay hayi basuka yikho yeah so akeke ithi kodwa mhlambe ngifuna ukuthi nzima yabethu ngifuna ukuthi mina indaba ethinta the sure ize kanjani le mfethu ngoba uthe ngena angisho ukuba umsele kube ngayenzi nawo beyenza kodwa ke ukugada kwezizwa akufani ukusina kwamagosa akufani uthe mawungena wangena futhi kezwakala bo number one umnakwethu isho kaMusa Mseleki ne umseleki yeah and isho ukuyaziwa uMusa Mseleki waziwa ngendaba yesithembu yes uthando nesithembu but umzansi Magic called me but hey man sicela umuntu ongasesenzele le show try i-reunion ngase ngithi mina ayicela bangichazele kuqala ukuthi bafuna ukuachivani base bengitshela no isinto esikuyithola la sifuna ukuthi labantu abakhona kule show bazi ukuthi bangobani why befuna ukuthi bangene esithenjini ngaze ngithi mina okay no problem ngavuma ngimele kutheni omakhosazi amancane ngisuke esithenjini ubaba unamakhosazi ayi4 kufike uMadlamini uMatshantshali umama Mvulane uManteke so ukhulele esithenjini ngiyakwazi ngase no those basis yalokho then I can do the show I don't have a problem isho kaMseleki i-controversial because of isithembu abantu isithembu abasijwayeli kahle bro yeah mabe ngasijwayeli isithembu kahle basanikazi nanokuthi I think omama abancane ngokwesizulu ke kodwa ngithi isithembu ngeke uma mncane uvela umfake noma kanjani yabo kunendlela uma kunendlela yeah kunendlela ukuthi ucela mhlambe umpeno omdala uma mhlambe ubaba engasekho o mase khona uma wakho ucela uma wakho ukuthi akasondele uma akhulume noNkulunkulu omdala ebese ukwazi kahle ukuthi wena ungene kwelo stage yabo so ngeke nje uvele wenze nje noma kanjani uthanda ungena stage manje ebese uma mdala nakhona kuya respect uma mdala so lana kumnakwethu uhlelo lolu kunezinto zakhona so ngavuma ukuthini mina angizokwazi ukuthi abantu abangenayo bahloniphe omama abadala so kuzoba nesithunzi kuhle and kwenzeka ngempela although bekunzima ozandi noSamantha nabantu yeah yeah nanokuthi isithembu umama omncane osuke ezongena ngase kwenzeka umama omdala ucela ubaba ukuthi baba bengicela ukuthi uyazi ngangizale ngomthungu angisenawo amandla ekuthola ezinye ingane ebese vuma umamdala ebese engena umamncane ebese mhlawumbe kuyisikhathi wena ndodo womtshelile efika umamdala ukuthi kuzohambe ithathe uNkosazi wesibili umuntu ozokunweba umuzi kababa athi umamdala kube kahle bese uma wakho nogogo sekhaya kube nesithunzi ukuthi ungenile ekhaya bathi akathi ngena nje umamncane usethuka umamdala uzohlala nezingane ekhaya wena ayenziwa lonto ngicabanga ukuthi ayifanele yenze kuningi okurong ukuthi sabona laphana uVerzobala futhi wazama ukuthi ukulungise ukuthi isithunzi sikamamdala ngaso sonke isikhathi sibaluleke ngendlela esimanga and ukungena okokuqala kumele understand uzongena kumuntu vele osenumuntu ngakho ke kunendlela kumele uhambe ngayo manje ikhuluma isingisi ubusamanje mamthi ngestudio la ngoba nanokuthi abantu abaningi abazi uhlelo PK lomnakwethu wangafanele kwakafanele kube nama episodes amaningi ninenhlanhla zokusikhuluma nje kwakufanele kube episode eyodwa PK but because of
ngokushubisa wenkulu nanokuthi ngangifuna iye kwini okuningi siphethe thina kuyasho I don't think khona yonke into ekulapha eyaba khona so kuba bekutheka as it is mhlawumbe namanje bezoqhubeka uhlelo phambili and ukusile ngendlela obeka ngayo mfethu ngoba nangangazi ukuthi kuzoyishwe yodwa or two but mina isihambe yazi mhlawumbe usungena kumalokana part 4 makaphezulu yama abayiphezulu yes abe 4 yes siyabonga kakhulu kodwa mhlawumbe ke mesikhuluma ngesasasa libe khona afungene kumna kwethu lento ifuna ukukutshela ngokusobala ukuthi abantu basakulambela abantu basakudinga abantu basakuthanda abantu bafisa ukukubona nanoma yini nawe singafisa ukwazi ukuthi uMr Magic imiphi eminye imilimo asebenza phezu kwakho manje ahlanganisela yona nje abantu abamthandayo abamlandelayo Kangiles no empangeni silontshe umzansi Broadcast Academy osezwa ngoMagic Broadcast Academy kanye neMICTC Department of Arts and Culture sizo eThekwini ngoJune faqala eThekwini ngoJune and I thank you so much as well ukuthi ubuye ingxenye kanti kwenza ama auditions lapha eResearch School yeah so ngabe kahle kakhulu so isikole yebo no ngivuma nyaseBay nami ngaba nenhlanhla ukuthi ngizoba omunye amajaji ngizobuka abantu beshayo ratata sure yes and then two there's a TV show that ezayo izoba controversial khona kumzansi Magic abantu abalindele sithi ukuthi if you look down ibiphelile before sibe nomhlangano kusasa kuqedelwe and then sign contract and then sibe ne studio record there's a new show that is coming up Mr Magic. It's going to be very controversial. It's going to be very controversial. But I must say, when it comes to radio, I still miss radio sometimes. Given a card that which I'm very actually guy, you know, drunk, but your comments about codes. I know. So I still miss radio. Then a good thing is busy in what as well. Not Yami is not over with Mr. Magic. I think ncwadi kuzohlubula bekaseni ngekhala ngeneredweni izinto ama challenges endlule nanoma ezincazela abantu ukuthi kubhale ephepheni ngento kangaphawula ngathi no comment khona izinto engizicacisa and then also I'll always talk good about ukhozi what I am emhlabeni ngukhozi ngicabanga ukuthi bezokuzophenda bekhozi so ngiyabona ukuthi ayibheke la ngiyabona noma kuthiwa ngise yeah so bekhuluma notate Tusumtawunge the day before the and ndadesibia man angijwayete man mara iredio khumbula awukhumbule radio wena man iredio khumbula wena man so para song umsebenzi kumele umsebenzi owenziwa uThatha umsebenzi owenziwa uPK umsebenzi owenziwa uLady D nabanye abasakazi bokhoze inamandla and eqhubeka kahle kakhulu and masingaphandle sitaleni you must know ukuthi uma ngasekho radio ngilalela ukhozi 24/7 mangidabe ebusuku nasemini lento engiyona ukhozi even inkampani yami abantu abaningi abazi inkampani enginayo ukuthi uBholoza wenza ukuthi ngibe neMagic Communications uBholoza babuza umbuzo bathi uzoqhubeka uyofunda isikole noma uqala inkampani ngavele ngathi nje inkampani ngathi neMagic Communications so ngaqala so what I am today noma into engiyona iyohlala umsakazo uma ngifuna uMandla Malakwani or sikhona Malakwani sikhuma noBholoza sihlangana sihleka noZanele Mbokazi noBG noBus noPhile Komotolo noJohula noSigameza ngijabulisa eyiwani ukuthi so ngijabula ukuthi nje usijula ngisa khona ya injalo linto madoda ibakithi kudwa ngijabula ukuthi ngokwe-radio namanje mangela umsakazi kunendima eningi efanele idlale emsakazweni ngaphupha i-microphone noma ngadidwa i-microphone ngakakhedeli ngoqedela ukhozini noma ngiqedela kwindawo kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinanga ukuthi
ngicede ngicabanga ukuthi ikesele encane kaMesendoda yafuna eqedeleke. Again, radio PK, I eat radio, I dream radio, I walk radio. Mangile umsakazi noma yibe umsakazi lize ngimthethise mangimlalele ngamanje. But engangizwe ngithi ayiwenzani ngoba ngiyayithanda le so i-radio kufanele kwena nokuthi umuntu olalela njengoba nosibukayo ofuna ukuba semsakazweni ufuna ukuba television musa ukuya ku-TV ngoba ufuna ukuduma musa ukuzwa kwi-radio ngoba ufuna ukuduma udumo luyibonasi luyinto ephiwa ngoba umbhobho emsakazweni uwodwa kodwa isihlalo sisodwa kodwa abadumayo anidumi ngokufana bumbhobho wodwa hayi phela legends zemoto ayifani so ngifuna ukubheka abasazi abakhona manje ukhuluma ngokuthi before top 10 yabo before Kansas number 1 number 2 Boboloza number 3 kubo Stud number 4 kubo Sam Corners number 5 kubo Bibo uSam Corners wesazi wethi bengena athi ya lona umculo opopeme levi ikukulese nangu Sam Corners sembikelela kulesihlanu ku radio studio Pio Box 54,000 yaphuma ikhulumente empangeni yashula emthonzeni ikhulumente isiyama ithi ya lona umculo opopeme levi yikukulese abona so ivoice ngikhuluma windawo ngithi i-radio awona imakethe noma ingoma idlalayo i-radio le i-voice you must play with the voice uma ubuka ibhola uJoe Wilder stadium uJoe Wilder phezulu mekale bulu microphone bakethe siyabingelela eMzansi Afrika la esikhona njengamanje silapha eFNB stadium asibona ukuthi ngala kweKaizer Chiefs ukuthi ukhona yena okubara so you find that uzo creator isithombe ngevoice so musa ukuzwa eradweni ngoba wena ufuna ukwaziwa abantu no ukwaziwa abantu is a bonus and noma abantu bengakushutha ku microphone noma banginikeza isikhathi esifanele eradweni God I tell you umhlaba nabantu bayakwazi ukuthi unikwe emhlabeni awukho umuntu wokuduma ne is a sigaba of dooming this one beka ugcaba bakugcabe bakufuthe bakukhahlele bale mina umince idinyanga wena lokugcaba mina manje wena duma too much ayikho ukugcaba ulimi nokugcaba empindeni voice mayiphuma ezolimeni sigcabe lapha kuthiwa hayi makhulu abantu ebekuze ayikho ngizongena ngithi it's not over until God says it's over because the fam isikhathi ngothanda but it's true someone tekela ku motivation someone was 10 years old namhlanje zondo team stop bese ugcaba wakho kusona phi sengenile phela ayikho umuntu ongathi is not over nje bese kuduma yonke lonto leyo kunenyanga yabona mawubheka umsakazo asenze umsakazo mawuzobheka uJoe Wilder ubheka uRonnie Masilela ubheka uThanda Ndlovu angithi 4 baba Mthetho 5 uza mama so 6 bese kuba uPhilip Bafana Zwane uRonnie Masilela do you know ukuthi before ayosazi ibhola ebehlala the whole week ubuka abadlali ukuthi bapractice kanjani so bekutshela uRonnie Saturday ukuthi umdlalo othile ngasangangeni ukuthi emapiki ngoba uthintekile ngolesine upumuthi prepare yourself before yongena okay ake ngikhuluma ukuthi mangihlanza unyaka because angithi mina bengilala the whole day mina bengivuka ngo6 ntambama ngigeze ngidle ngibe nenergy ubheka imsana wangifundisa into yodwa ubisilwe ukuthi angodla ngithola energy ebese ngidalela basazi bese mangizongena emoyeni ngo9 7 and 8 ngiyaphuma endlini ngilale ngigrounda ibish
ngibuka abantu i-bright stand, ngibuka abantu beyama-ice, ngibuka yonke into. So ngingena emoyeni senginabalaleli engqondweni. Mhlawumbe ngijabe kwamasho or nginanda ngibuka i-Tilwool, kanti emakhaya ngijabe ngasuka eShowe bashisa utshani iTilwool bayibekile cricket. So uma ngiqala ngingena emoyeni mangithi ngo-11 ngithi manje ngicela olela vuki olele phakeni afake izandla ema-ice nomsulubuso ngicela olela vuki nje manje. So it's because ngibonile ulwandle ebeach bemthinta ngezandla ezinama-ice. Not ukuthi content yami, it's content from the people. Yeah. So ngeke ngitshela ukuthi uzoba best because unolulala nje ukuthi inyanga yami ngizongicaba ngiyaqhuma-ke namhlanje ayisebenzi. So mawusakazela abantu kumele ube kubantu ukuze uzosakaza into eziyakubani. Okay, mawuzobheka umnakwethu before ngirekhode i-episode yomnakwethu, into engiyenzile ngala ngabuka onke ama-episode omnakwethu. Ngahlala phansi, mangihleli phansi ngase ngiyilungiselele ukuthi okay, ubani icathulo ufake igqoke zamandla, fangigqoke icathulo zomama abadala. Ebese ngiqonana ngqo noNgika, ngiqonane ngqo noDulasi, ngiqonane ngqo noMdumazi. Angibi nabo kodwa ngizela ukuthi umuntu osekhaya mayekubuhlelo athi uSibiya ongikwazi ukubuza lo mbuzo wami engiwufunayo. Ngifaka icathulo zabo ngasonke isikhathi. Uthi mawubuza abantu bezizwe bekhuluma kuwena kodwa kukhuluma wena. Prepare. Cabangela umlaleli every time, cabangela umbukeli every time. Ukugqoka kwakho noma uthi uphatha uhlelo uyakumotivate uyoya ebantwini. UBK mayimisa imoto ibhala uBK ZN, abantu bahamba phambili, awuhambi phambili wena. Wabona abantu bahamba phambili. Manje kukhona ukuthi mawumuntu usebenza uthi usebenza nabantu emsebenzini hayi emsakazweni kuphela noma ikuphi yabo. Angifuni ukufane emsakazweni noma ikuphi. Uyasebenza and kuyabonakala umsebenzi yakho uyawenza and bese kuba nendlela yokuthi uyithole usunabantu oxabana nabo uyithole sort of i-resistance thizeni obhekana nayo ekugcinisa sakho cater i-talent lakho kumbe ukuyisebenza kapho kwekhathi ugcine in a way usuba motivated angathi mavele usumhamba. Usebenza esitolo ushaya ithini. Yes. Awufikanga waya ethili ngokuqala ususebenza, ufike ethili ngo-10 minutes to wasula ithili yakho, wafaka ushintsho wakho, wayimisela. Mabefika uBK bekhokhisa sawona ukuthi njani namhlanje ucela uplasini umcela isikhwama. Prepare, this is so prepared. Akubusuku indoda yakhe bimthuka or mhlawumbe ubusuku ubexabene imali ogibela kanayo akuthi sabona njani ubusuku ngiyaba ngabhuti wami ithile usho ithile uthaka uyitekisi uyitekisi bayenda bese ingene sibona la show sebe ngiyacela ukuthi ngikale ukuphoqa kwethu ngicela uma bekushintsha mafana ulishawa but yena ubone uma kushintsha ubone umfundisi emathina umfundisi angamboni ukuthi mangena amenyaka ningena ngo7 afuna yaqaloka bazana bakho idla noma sona ngoba naphela kwathi manje bashendela ngiyangeza ezobheki nishale phansi une understanding usembone nonke bandleni preparation. That is why you feel lemthanda ukukhuluma ngalo uthisha old best akagcinanga istafu into ayenzile uhambile wayofunda incwadi bese nithi esikoleni ayothisha simuzo kodwa umthisha elifuna iclass lakhe ayikhona phela nonke phela yabona nje uthisha wayevuthe mzamanda high school yedlube uthisha umoto English bengena kule class ni prepare lo muntu. So imagine umuntu washiya imoto washamantekisi baze abantu washamantekisi ayifuna upusent yemajini yewashosenzo because usenzo unesiqiniseko ukuthi imoto ufuna iwasha ayinakekele bese uba nomuntu ube nentombi ufuna izizambulo abantu besifazane ube nomuntu besifazane othi ungena athi makunjani usuka kubela unjani awenze lithi awuvulela amanzi ugeze bese ukhona umuntu bese ukhona isoka insizwa evele nje mayifike intombi into nawe uyaphuma nje yothanda lo muntu lo bese uthemele ubechocolate yaphatha amakinati yathi awele uphishane ngangethanda nje lo muntu ngangethanda imali is because how do you channel your mind to prepare yourself abe wathi baba ukhipha naye unjaza nto sibantu ngamakhala onyaka wethu wathi umntana ngoyishaya isicala esingi
how do you prepare yourself in your poverty? We quarantine, we poverty, we coronavirus. Coronavirus, lockdown, is too big. After lockdown, it is up to you, umkondo, ulawundi, ukusinda PK. Ngiyasinda uma mlando kulonga esibayeni. Nisinde phansi. Akusinda athi ba angihambe ngotokosha. Ngibheke uphuthu. Ngithatha iNoros, ibokhala wethu. But mina 9 years old ngathi uma ngihlale nje. Uma wamabhanqwane balelo baba wathi umehle ndoda uthi ufunda eThekwini ngoba ngathi ngeke ngihlale nje. Inthini yafisho uphatha wona big abantu abangazi ufena lekhaya yini. Wabona. So umuntu sifunekayo ngithola kwathi umisebenzi or PK wasekhosini or umisebenzi konenkampani onesikole sokusakaza owayesemsakazweni or television kade kufuna kwethu. No, it's all about that. Ukuthi singobani akesiye kuba ama-fake. Abantu abayeke kuba fake. Imali ayikho. Uma ngilambile endlini ngilambile. Ayiphethu uyangithinta sotoba ngoba phela mina umfana nje omncane kuwena nami engikhule ngilusa iy'nkomo bengifuna leli radio ngibuze phethu usho eredweni nami ngase ngiprofetha phela phezu kwempilo yami ngahlezi khona ukufika leli window okukhulunywa ngalo nami ngafika ngama kulona ngakubona ungaphakathi. Okay, yekazi nje amanje kwenza ukuthi bamena phakathi. Kodwa from Muslim society, ukuthi kwesinye isikhathi bona kufika khona ukuthi kuyenzeka kuzenze lezi zinto zokuthathela uyindise uhleke nabantu kwesinye isikhathi benze bekwenze ozakwethu abafuna ukudonsela phansi bekwenze kube sengathi ku-wrong lokho okwenzayo. Hhayi uhlala kakhulu ama-custom uhlala joldi nawo yenze ngisho Yasho. wenze njani ukubhekana nesimo esinjengaleso ukuthi le nto ipele ukuthi i-strength sakho eyazi ukuthi iyasebenza futhi iyasebenzela bafuna ukudonsela phansi nayo. Ukuvuma lesibonelo ngento engayithole emsakazweni. Yes. Wakhona ukubhodloza, Mandla Manakwane, uKansas City, uZanele Mbokazi, uTutu Khoza. Ngisebenza usuku ngo-12 to 5. Yes. Ubhodloza uma ngimsayela ukuthi amosaza ngayemandeni ngadrayiva naye. Kodwa into engiyenza angihlala ngithule maybe in stage. Oh, man, apparently ba. Eko mfolo ngizo ukuthi kathini wabona. Ngempela andikho. Lento ikusiza ekutheni musa ukuhlala nabantu obahlulayo.